Igama kuBhaka isibongo ngoba kanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele ibhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholo lodwa bentshise thuluza ngahambi nalo ngilifica ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwaja ugwaja ikhulule kumfuka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga phethu ngabonakala amanzi ukuthi aqhamukaphi kubonakala lapha ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela ngeke ngize ngizwe ngempatha mina baba yabo namhlanje ngifuna ukuthinta nje ngifuna ukuthinta futhi ngoba nakho manje siyakovota ngizothinta into ethinta ipolitiki nje kakhulu uma kuukuthi wena uyanyanya asikwazi ungakhulumi ngezinto ezenzakala ezweni abantu bese befuna impendulo abantu bafuna incazelo ayikho into ebhlungu nje ukuthi kwenzeke into empilweni yakho uma usushoda ngencazelo ayikho into ebhlungu njengokufelwa umuntu wakini bese ushoda ngencazelo ukuthi ubulawe yini ubulawe ubani ayikho into ebhlungu njengokuthiwa kuboshwa umuntu wakini ungazi uboshelweni ubenzeni kanjani uzokuthiwa hawu nangeboshwa ubani yabo ayikho into ebhlungu baba kubulawa ingane yakho ungazi ukuthi ibulawe ubani ibulawe leni bekwenze njani ayikho emhlabeni into ebaluleke njengencazelo nangempendulo so mina ngimpendulo kwizinto abantu abasebefuna impendulo babeyifuna impendulo bakuthi awuyifuni impendulo foke ngeke ngize njengalezi kulezi insuku nje ngibhizi kakhulu lapha edabini labakhandakhanda ebidilova iking Bhakanzama dam ngibhizi kakhulu lezo nsuku lapho mawuthe uyafona ungitholi ngiyacela ukuthi ungibekezelele ngendlela engibhizi ngayo lapha yakwiking Bhakanzama dam kodwa ke baya answer ke office kodwa umuntu usuke efuna ukukhuluma nami not le office kodwa ungafona eoffice nje mawudinga ukwenza iappointment ku 0798130260 then ke ungafona eoffice uma ukuthi udinga mina then ungasenda ivoice ungasenda uWhatsApp obalula lo sukubhaliwe kunalo osuke uyi-VN ufundela kalula ubhaliwe iVN obhaliwe ngikwazi nokufunda ebusuku iVN ayilaleleke ebusuku yabo so mawufuna nje angiphathi makuthiwa ufuna umakhandakhanda oil lapho nje type nje ku WhatsApp uthi uyawudinga ngizothinta into ethinta ipolitiki mina ke nginje mina angichemi angithathi ihlangothi kodwa ukuvota cha ngiyaya kovota kuyilungelo lami njenge South African citizen ukuvota kodwa ukuchema cha akulona ilungelo lami kuyilungelo lenhlangano lesuke ifuna ukubusa ukuthi ayithole ama supporters and followers that is the thing yabo so inhlangano mayifuna ama supporters and followers inelungelo yokucampaigna noma ingayiphi indlela nokuqamba amanga inelungelo lokwaqamba amanga nokwenza izithembiso ezingekho inelungelo inhlangano and inhlangano ungayijudge ngokuthi iqamba amanga icampaign vele phela ifuna ama supporters and followers uyabona ama voters abazovotela inhlangano uyabo intombi phela ni intombi lesukishelwa kuyashelwa mawufuna ukuvotelwa kuyashela mawushelwa ushela noma ngayiphi ufaka iqiniso plus namanga nento ejayile eqinisweni nani yabo ugxeke futhi imbangi mayigxekeka nembangi idefend ihamba kanjalo nje impilo kodwa kuyona into ongaze kuthiwe uxabane nomuntu ngoba uthi usupporta lo ngoba vele kusuke kudlala ipolitiki kodwa mase ngingena mina ngizokhuluma iqiniso mina khona imibuzo ehlala ibuzwa abantu bethi abantu yini bafike bagxekwa belungu kakhulukazi lo mbuzo ngubona uvamisile ukuya ngqoka uJulius Malema awuphendule ngokwendlela yakhe nangokwe level yakhe yabo kodwa indlela engizophendula ngayo namhlanje iyona ukuthi yini bafike bagxekwa belungu bagxeka uNational Party bagxeka bagxeka uDA National Party bagxeka uDA bagxekwe inhlangano zamabhunu kodwa mase kubonakala izingane zabantu aba-affordayo siziyofunda kubelungu kade kuthiwa abalungile mawunga afford wena usuyayithatha yakho uyoyifundisa phansi kwentaba abanye bayifundisa ingakho ngisho izikole zihlukene ngokwezigaba ukuthi le
isigaba esithile, le isigaba esila, le isigaba esila, lesi isigaba esila, lesi isigaba esiphezulu semfundo for ingane. Abanye bayithatha ingane bayoyifundisa ngisho phesheya, kwimfundo yaphesheya, ngoba indlela abasuke be-afforda ngayo. Uma u-afforda, definite ingane yakho uzoyisa kubelungu. It's the truth mfethu. It's the truth. Mawungalifuni iqiniso fokofo, kodwa uma u-afforda empilweni, ingane yakho uzoyisa kubelungu, labe kuthiwa belungu futhi abalungile, kodwa ingane yakho uzoyisa khona uyofunda khona. Mabefuna impendulo abantu ukuthi hayibo, yini kuthiwa belungu abalungile, kuyabe kugcineni ingane mawu-afford uyifundisa khona. Ayiphumi into eqondile yempendulo lapho. Wonke umuntu uyaqasha-qasha nje, uyaqasha-qasha. Mhlambe mina ke ngikubekele ukuthi ngokwasemhlabeni nangokwasezulwini ithini version yami. Ithi isizathu sokufundisa ingane kubelungu, it's because of course kune quality education lapha kubelungu, ngoba vele lento yemfundo ifike nabo vele abelungu. Mayifika nabelungu lento yomfundo ngokomthetho kumele ngabe abantu bakithi khona abafundiswa kona bagcine bengakufundanga, bese kuthi okunye kufundiswa abelungu. Abantu abakulowo mkhakha ke bangayichaza ngendlela yakhona lento, kodwa injalo nje lento yemfundo ifike nabelungu ukuthi abaqeqeshwe abantu ukuze bakwazi ukubhekana nani nomhlaba. Kodwa mangathiwa kuya ngokwabelungu, ngabe ngampela abantu bakithi bafunda bese beyafihlelwa njengesikhathi sifundisa iqhwagi, sasenziwa ilima lapha kuthiwa asichaze iqhwagi, biza ngelocust. Uyabo kuthiwa uchaze iqhwagi, uyobhala uhehlebe uphendule yonke into, ubhale imilenze yeqhwagi, kodwa mawusulandela kahle uyabona indlela imfundo yethu thina abantu abamnyama esasiloviswa ngayo, sasingafundi ngokwazi ukufunda imisebenzi esizokwazi ukuyenza masiphuma ko-matric beka-afford abazali bethu. Kanti kwezinye indawo uthi ufunda ubufunda nokuthi uma usuphume ka-matric makwenzekile wangaqhubeka kodwa uphume uneskill, yabo. Alright, angikho-ke ekuchazeni lonto kakhulu, bengidlula nje ngoba ngifuna ukuthi iy'ngane zethu nabazali bayi-understand ukuthi yindaba kukhulunywe i-language, kodwa mase kuyiwe ey'kolweni iy'ngane ziyofundiswa kubelungu, kodwa mase kuthiwa politics bayagxeka abelungu, kuthiwa bafuneki abalungile kanjani. Right, engifuna ukuqonde uku-understand ukuthi empilweni noma yini mawusuyenzisisa, noma yini mawusuyenzisisa iyashintsha ibe yisidina. Ngisho baba ungadla ukudla kumnandi, mawusukudle kakhulu uyasutha, mawususuthi bese uyajika uyanginyanya lokudla kade ukudla uthi kumnandi usaqala bese uyanginyanya. Ngisho ungaphuza amanzi, waphuza bese egcilisisa amanzi ngoba sibaningi kakhulu bese uyashintsha uyanyanya. Ngisho uthando, ngisho umuntu wakho angakuthanda uthi ufuna ukuthandwa bese kuthanda kakhulu uthi ulele ebusuku uyakuvusa ngo1, hello baby, right, uyabona uyakuvusa ngo4 ekseni, babe ulale kahle, uyakuvusa ngo3 ekseni, babe right, uthi uvula ilaptop emsebenzini uyakufonela, babe right, uthi udla lunch, babe right, uzuthi yey fusek ngesicefe ngoba lento yakho seyenza isiyaqala ukwenzani ukudlulela. So ingqinamba yabelungu ngizokutshela mina, yonke into yabo bafuna ukuyenza as if i-perfect yonke, kanti i-system yempilo ayikho perfect. Impilo nje ayikho perfect. Isibonelo nje, kunabantu bakithi abaphilayo, abenzani, abadayisa emgwaqweni, abanawo amaphimithi, kodwa umasipala uyababona, abathusa, abasusa, abuye abayeke futhi kancane. Uyabona umasipala uyithola ingcindezi kuthi wena apha abantu abanamaphemithi kanje baxabane bodwa, badayisane bodwa, afika umasipala athuse aphinde futhi ame. Ungabona umasipala efika ezosusa abantu abanamaphemithi edrobheni, mhlawumbe you don't know, kusuke kwabantu abanamaphemithi abalwa nomasipala. Uyabo ukuthi akususwe laba, hayi ngoba kuumasipala osuka afune kususwe labantu. Bafethu angazi noma nizongizwa yini. Ungaboni kunabantu abathi
umasipala ufike wasosa imijondolo ebibe kwabantu akuyena umasipala othi nathi ngene imijondolo la sayoyisusa kuba abantu abanezindlu zebond abathi khona abantu ababeka imijondolo eduze kwethu bese befaka ingcindezi komasipala so umasipala sekumele alandele umthetho ayosusa laba bantu wena mawulwa nomasipala usuke udlala ngoba abantu abalwa nawe ilaba abanelungelo yilaba abakhokhela ibond abangayifuni lemjondolo bayifaka kumasipala because ama regulations aqhamuka from umasipala wena masuthi umasipala ulwa nomasipala awu understand ukuthi lento isukaphi sengithini kuwena ke sengithini inhlanhla yethu ukuthi umasipala njengoba omasipala abaningi kwabantu abamnyama abaphethe umasipala sinenhlanhla abafethu ngoba namhlanje abantu abanama permit okudayisa lebedayisa khona baqale bangabanawo ama permit siyazi ukuthi indawo eziningi khona indawo ekudayisa khona abantu bakithi abamnyama bayaphanda ngokudayisa utshwala kodwa banawo ama license otshwala hayi ukuthi njengoba bengenawo ama license emaphoyiseni akwaziwa kwilokhuzana kwilocal akwaziwa umasipala wazi kuyaziwa kodwa umasipala uyafisa ukubayeka abantu bese kuba omakhelwane nama competitors abafaka ingcindezi emaphoyiseni sekufuna suka amaphoyisa ezo enforcer ukuhlukumeza lo muntu ongenayo yogada afika athi wa engafuni bafethu angazi mina ngenza njani kubantu akuba understandisa ukuthi amaphoyisa wasona nhlobo isitha awasona nhlobo yabona bakuthiwa phoyisa alisona isitha kumuntu kodwa into kumvikela ungalibona iphoyisa seliza kuwena khona ingcindezi elitholile ngabe baphathi ngabe sehhovisi ngabe complaint engenile ngabe yini iphoyisa baba likwazi ukuattenda icomplaint libona ukuthi lento eliya kuyona ayenzi sense kodwa ngoba khona seleke fonile ethi kunje hamba uye lapho lizoya sibonge kodwa ngoba uhulumeni kubantu abamnyama uyabona the day uhulumeni uyaphunyuka kubantu abamnyama ilani yobona khona ukuthi ukuphila kunzima kangakanani ngoba lezi inhlotshana ezinye ezimhlophe bafethu zenzani zona zifuna into yazo angithi zona they can afford a lot of things and they can be able to comply with a lot of things ziyakwazi ukucomply abantu abamnyama kwi-compliance bafethu let us all be honest abekho good abantu abamnyama kwi-compliance yingakho kungcono ukuthi ekhundleni eziphezulu kube nabantu abamnyama abazo-understanda indlela yendlu emnyama ukuthi ukuzicomply iyabekezelelwa ibekezelelwe igcine ikwazile ukwenza kodwa bawuthatha abantu abamhlophe uthi abangene emandleni abantu abamhlophe they are good for the perfection bana abanendaba ukuthi wena umuntu odalwe kanjani umuntu onjani akudokwe labo and abayi-understand i-culture yomuntu omnyama when it comes to compliance bona bafuna ku-comply with everything baba so uyabona-ke bese abantu abamhlophe bayenza kakhulu lento ye-compliance the moment beyenza kakhulu iyashintsha iyayigcindezela indlu emnyama bafethu hayi ukuthi asazi ukuthi abantu abaningi babakokotile ogesi hayi ukuthi umasipala uyazi leyonto hayi ukuthi u-escoma uyazi leyonto inhlanhla yethu ukuthi abantu abamnyama basemandleni lezo zinto lezo bayazi overlooka deep down abantu abaningi babakokotile ogesi and abantu abaningi bawakokotile amanzi and abantu abaningi bakokota baze bakokote ngisho uthando uhlale nomuntu kanti uyazi ukuthi awumthandi abantu abaningi bafethu abantu abamnyama bakokotile kanti when it comes to kokoting abelungu abekho good kokoteni abantu abagude kokoteni abantu abamnyama so abantu abamnyama mfethu ngisho wena ungangakokota esentini kodwa uma wakho elokishini thizeni ukokotile ngisho ngabe umphathi wamaphoyisa somewhere kodwa ingane yakho emakhaya thizeni ikokotile so lento bafethu into engekho about you it's about indlu emnyama kodwa for the fact ukuthi uhulumeni ukubantu abamnyama abasemandleni as much as benendlela ababuye bafuna ukuyicebisa ngayo kodwa abayenzi lento yokuphazamisa nawe ngendlela ophanda lapho ukhona uyabona nje mfethu mangathiwa ngempela ngingena uhulumeni wabantu abamhlophe
ngenxa ye-enga yabantu abamnyama bese beyakhohlwa ukuthi bawobani bavelaphi. Yonke lento yenyokanyoka ingaphela with immediate effect. Yonke lento yokudayisa without permit ingaphela with immediate effect. Yabo, mhlawumbe nalento yokuhamba ebusuku nje ungazi ukuthi uyapi, mhlawumbe ngaphela, mhlawumbe ngabuya kuthiwa hayi umuntu uyapi ngalesikhathi, akufanele umuntu ngalesikhathi ngoba sekuphethe abantu abaqekelayo. So mawuyithatha ingane yakho uyoyifundisa kubelungu, usuku uyoyinikeza le elements yokwazi ukuqikekela, yokwazi compliance, yokwazi focus, kodwa bese uyayibuyisa wena phela umuntu omnyama phila nabantu ke manje. Funa ukuthi noma mfethu ungafunda uqede kubelungu, kodwa ungakhohlwa ukwazi ukuphila nabantu. Noma ungaba isikhulu esiphezulu mfethu lapho ukhona, uzungalibali ukwazi ukuphila nabantu. Ingakho umuntu nomuntu kumele ahlala goduke aye empandeni zakhe emakhaya uyophila nabantu basemakhaya. Ukubonakala mawusemakhaya ukuthi abantu basemakhaya uyakwazi ukuhlangana nabo, uyakwazi ukukhuluma nabo, uyakwazi ukubahambela if necessary. Sometimes makukhona uncedo abafuna kuwena, can you be able to provide help? Kodwa mawuthatha izunikelana ngalo already indawo zasemakhaya usuyicindezele because ulisa kwenye level. Angisho ukuthi ngifuna ukuchema lento ethile yezepolitiki or ngichema namaqembu abantu abamnyama, cha, angifuni ukusho njalo. Kodwa ngifuna ukuthini kuwena, ngifuna ukuthi awukho wrong ingane yakho mawu-afforda ukuyisa kubelungu, ngoba khona into eyoyifunda kubelungu, khona ubuhlakane yobuthola, khona umqondo. Kodwa mawusuyifundisile kubelungu, phindaka kwesibili uyifundisa ukuphila nabantu, ngoba ukuyifundisa kubelungu bese ungayifundisa ukuphila nabantu izoba nenkinga ingane yakho mase kumele iphile nabantu, because at the end of the day umuntu omnyama, lokho will never change baba. The color of your skin says and speaks in volume. Lapho I wish ukuthi everybody can understand and take my teaching very serious, because this one is very fundamentally important. What I'm conveying right now, it's very fundamentally important. Yeah, so but it's up to individual ukuthi how do you take or how do you accept what I'm saying right now. If we're ngishoyo uzoyibuka ngomqondo wakho omncane but ungayibuka kanjalo, it's a very good yakho ithathu uyifundisa kubelungu if you can afford, khona ukuhlakana ezokuthola ingane, khona ubuyona ezokuthola, khona ubnational nje ezokuthola mawuyifundisa lapha ya. Uyabo, kodwa uphinde futhi ungakhohlwa ukuyenza ukwazi ukuphila nabantu. Njengamanje ngibhizi kakhulu idamini lamakhandakhanda ngilungisela umhla ka-30 la khona wonke umuntu behla abanomakhandakhanda nabangenabo, sobe si 30 September sobe silapha ya. Uzobe khona uJumbo useconfirmile nge-email ukuthi no uzobe khona kunye nathi lapha ya ngomhla ka-30 September. Useconfirmile futhi lapha ya uZandi Khumalo ukuthi uzobe nathi ngomhla ka-30 September. Useconfirmile futhi lapha ya uthwasa lekhansela ukuthi uzobe nathi 30 September. Useconfirmile futhi lapha ya uLaqapha ukuthi uzobe nathi lapha ya ngomhla ka-30 September. Useconfirmile futhi uqhosha ngokwenza kwakhe lapha ya ukuthi uzobe nathi lapha ya ngomhla ka-30 September. Useconfirmile futhi uKini Shandu madoda womkhokha lapha ya ukuthi uzobe nathi ngomhla ka-30 September. Useconfirmile futhi lapha ya ubingelela uKhozi FM ukuthi uzobe nathi lapha ya ngomhla ka-30 September. Useconfirmile umdonso kadonse ukudonsa komdonsayo banamasava abazobe benawo, kuzobuye ngimtshela idate yamasava ukuthi nini ngomhla ka-30 September uyobe nathi umdonso kadonse. Baningi sebeconfirmile but angiphethe list yabo, okusho ukuthi izobe zenzeka lapha ya. Ukhumbule ngathi 30 September emidi ilovo kwiKing Bhaka damn ubheka kwi-Google map ukuthi limama kuphi uyakwazi ukulithola. King Bhaka dam ila sobe sikhona, maningi ama-renovations esenziwe for ukulungiselela leli langa leliyala. And ukhumbule kungenwa mahala, kodwa abantu abazokhokha ama-VIP kuphela, because i-catering engiyiqashele ama-VIP only izobe isezingeni eliphezulu kakhulu.
bazobe bekhona futhi abadayisi bendawo abazobe bedayisa khona lapha ya bobe bekhona abadayisi bendawo nje bedayisa kumnandi mawenza into bese beyasondela abadayisi bendawo kobe kumnandi kudelile ayikho into obungayitholi kodwa nje ama VIPs nje ngasho ngathi sobe sihleli kwislab njengamanje islab lapha ya kugijinywa naso and sesiyaphela sobe sihleli phezulu kusona kobe kunyuka ngama steps nje eya kwislab yabo kobe kunama umbrella phezulu kweslab lapha ya edamini lika makhandakhanda kobe kumnandi kakhulu ngomhla ka30 ukuphela kwalenyanga kumnandi kakhulu ukhumbule ngicela batshena abanye angikhulumi kwi-inbox ku-Facebook mawukhulume nomuntu ku-Facebook okwazi ukuthi akumina loyo ngoba phela baningi abantu abama fake abazamayo uyabo angikhulumi kwi-inbox kwi-Facebook bafethu and futhi angikhulumi into engeke ize yenzeke ingakho nje ngithatha igxathu because bake bayibuza abantu ukuthi yini kufike kugcokwa belungu bese no ngeke kufihle ukuthi abelungu bane quality education. Inkinga yabelungu masebenza into benzisisa kakhulu kanti siyindle emnyama khona izinto emele ibuye ifuna ukuzenza uyabona nje makuthiwa uyobhalisela iqolo kuthiwa kuphethe ukhulumeni wabelungu intaba ngayicheka ungagcina ungaqualifyanga ukubhalisela ingane yakho ikhona ingane yakho yabo bagudi kakhulu baqikelela kuze kweqe uyabona nje abantu beyokanyoka ungangenwa door to door kuthiwe wena wezinyokanyoka usuyaboshwa ningaboshwa ngempela nenyokanyoka lapha nekhona wena okota amanzi ningaboshwa ngempela wena oholela ipoki imali engekho ningaboshwa ngempela ngifuna ukufihlela mina hayi ukuthi uhulumeni weANC noma uhulumeni nani awuyazi lonto uyayazi kodwa ngokuthi understanda umuntu omnyama izinto eziningi uya overlook until incindezi yingakho ngithi mina uyabona into engijabulela njengoba khona kweMK mina ukuthi abantu ababazi iMK bakhona kwayo kunamandla kakhulu yenza zonke inhlangano zizama ukubhula inhlangano and uyabona bafethu mina kwaqamba manga mina uyabona iMK bafethu ngizokhulumela iprovince engikuyona MK bafethu ifikile KZN and ngampela eParliament futhi ama city izowathola into engiyithandazelayo ukuthi ngampela iMK mayithola ama city ayiwatholisise ama city eParliament ngoba yindaba yabona bakuthiwa kunabantu aba understanda istruggle somuntu omnyama nehlupheka komuntu omnyama iMK is the one angisho ukuthi abantu aba understand baya understand but indlela eqhamuke ngayo iMK iqhamuke la abantu abaningi uyabona uma ingane yakho izofike ifunde esikoleni iphume ithi ayisafuna ukufunda noma ikhishwe ngoba iyadisciplinwa ibise ingafunda unyaka wonke kanti ibisiyabuya ingqondo ibisiyabuya isithi uyofunda yenza sure ukuthi isiyayimisela ngoba isiyibonile impilo ukuthi injani so abantu abaningi beMK bafethu bakubonile ukuhlupheka bakubona ukwenzakala kwezinto bakubona bemile lekade bemekhona yabo so ingaka ngithi mina ukuba khona kweMK kubalulekile kakhulu nikhumbuleke futhi mina ngikhuluma engayisho ngasho futhi ngathi istayela inkatha ebuye ngaso manje bafethu hayi siyachaza uyabona ukuthi kwenkatheni manje bafethu khona iYouthi mawumdala ulo baba lo layithile inkatha ihamba ngesitayela la yikhona and I'm very proud of that yabo ingaka ngithi bafethu angazi ngayichaza ngithi lento but angifuni ukugcina ngeqa amagula kakhulu le KZN sinano action SA abakwazi ukuchallenge izinto ezingachallengewa kakhulukazi uzwakele emncwango lana uyabo nkengiza abantu abaningi bemgxeba uzwakele nani mina anginaki ukuthi uchallenge ini but nginaka isibindi sakhe sokwazi ukuchallenge noma yini because ayikho into ebaleke njengesibindi umuntu othi ngizokuchallenge because usukulindela umuntu okwazi ukuchallenge noma yini ukuthi noma kuthuse yancoma uyokwazi futhi ukuncoma noma yini enconywayo angifuni lento yokusetha ama boundaries ukuthi wena khuluma ugcine la ungabe usangena la
bafethu yabona nje ngoba sonke sila eSouth Africa bafethu eSouth Africa sonke siyagavinwa sigavinwa under the same constitution and ikhona abantu abanga understand ilonto sonke sigavinwa under the same constitution ukuthi ubani wena wini at the end even amakhosi even isilo sigavinwa naso under the same constitution eSouth Africa. I'm not sure abanye abanokuza yabo okusho ukuthi noma yini into eyenzeka eSouth Africa omunye umuntu unalo ilungelo lokufaka iinput mangabe icomplainisa omunye umuntu unayo because we are being governed under the same constitution. If you don't know about this, just forget about what I've said. If you don't understand, if you don't get it, just forget about it. Siyagavinwa le South Africa. Siyalana nje baba into ikune constitutions esigavinayo sonke angikhathali ukuthi usengathini umuntu ekhulumela liphi side kodwa mina ngiyalimeqiniso mina isystem yethu eSouth Africa ikusetshenzwa under yona le ngikhuluma ngayo into emnandi ke ngo live wami ukuthi mangiqeda la ngiyakwazi uku-upload kusho ukuthi ngisho umuntu obuka ibhola mayiqeda ibhola uzokwazi ukubuyela azobuka live wami yabo no wenzani nosebenzayo uzowubuka ngoba ngibhizi kakhulu lapha edamini kungenzeka ukuthi kuphela ibhola mhlambe sengikhona lese ngiyibusiness yizinto phela mina umhla ka30 ubaleke kakhulu ngoba ngilindele ukuthi kuza wonke umuntu angiphathi abanomakhandakhanda kubene beze bonke abanomakhandakhanda ngoba sobe sibheka ukuthi ubani ongazanga why engazanga ngoba angifuni ngelinye ilanga kube khona umuntu ozothi uyacomplaina kodwa ucomplaina nje unomakhandakhanda khonto akhala ngaye ethi angimtholi uking noma kwashacima kavuthi kanti uyena kezi masihlangene ngifuna wonke umuntu ekuthiya ngokwami nje bese uma ngisho register ukuthi obani abantu bakhakhanda abafikile ukuze umuntu becomplaina ngibuze ukuthi wawukhona sihlangene ngoba ngizobe ngisebenza ngezinga eliphezulu kule game ngiyosebenza mina lapha edamini ngiyosebenza kuzothi kuculo kwenza yonke into kodwa ngiyosebenza konke sokwenza ngesuku oluyi1 qalwe kuseni mhla ka30 kuyaphela ntambama abasuka somewhere abafuna ukudrive bangadrive bagoduke mangiqale kuseni mina ngo12 ebusuku ngiyayivala into engisuke ngiyenza ngo12 ngiyavala ofuna ukudrive ngadrive yabo ngoba during the day senza okwasemini during the night senzo kwasebusuku u12 siyabopha wonke umuntu siyaqhubeka uya le yakhona abafuna ukulala emahotela nabafuna ukuyihlalela khona elokhuzeni emakhandakhanda dam iyobe inkulu indawo bokwazi ukuyihlalela abantu nje yabo bokwazi ukuyihlalela futhi mawufuna ukuhlala kahle nje ulate ungasabi mawuhamba ngemoto ukuyiphathela ispontshana sakho nje sincanyana mfethu ngeke uziyisola ngaliyonto futhi uthi cha ngiyakhona enkosini ngizophatha ispontshana sami nje ngifake ephutini nengubo yami necamchair yami usune show ukuthi ucovered makhona ispontshi masukhathele icamchair uyalalela ispontshini vele ngakhile and ngakhela nina zobe zikhona izihlalo yes but kukhona ukuthi ayi sengiqalela ukuba sespontshini sengiqalela ukubhatha ingubo sengiqalela ukuhlala kwicamchair uyabona those into you can provide yourself with and bring them on board with. You know what I mean? Mina, I'm very simple and straightforward. Simple. Kobe ngama umbrella phezulu or else stretch tent. Kobe kuhlelo kamnandi phezulu. Kodwa ama VIP kuphela aya phezulu. Ngoba kobe kumnandi phezulu. Angifuni ukuqamba amanga. Kobe kumnandi kakhulu. Kobe phezulu nje ngoba ngishipha ukubrayela ama VIP. Kobe kubraya phezulu. Uyabona ngisho ibiliboco zawo nephuzo zabo zobe ziyaphezulu kuma VIPs. Ingakho kuma VIP kuzongenwa ngemali lapha phezulu kodwa mawuthi uze nje kwi-event hayi obungena mahala mase kudepend ukuthi ke manje uhlobo unikele insebenzo ufuna kodwa vele nembizi yobe ikhona lapha yana nesikhali nensipho neloshini kobe kukhona konke lapha and konke kobe kwenziwe ngezinga eliphezulu imbiza nje izobe yenziwa ngamanzi lawo edamu lamakhandakhanda ngqongqongqongqongqo imbiza yobe yenziwa ngamanzi edamu lamakhandakhanda imbiza sho ukuthi nje umuntu oyofika athi khona la kubhlungu khona uyogodwa ngasekho kubhlungu ngikhuluma ngawe wena onenkanda ukhona uyofika uthi khona unyawo olubhlungu
uyogodwa lingasekho ubuhlungu ngale lalanga ngezike ngoba ngisebenza ngalo ngiyakutshela nje. Inamba yami 0798130260 uyakwazi ukuWhatsAppa kuyona futhi uyakwazi ukufona. Mawufonile yabanjwa eoffice ungibekezelele ushiya nje umyalezo ungaloku uchaza izinto eziningi yabo. Kodwa futhi mawufuna ukuverify with video calls uyakwazi ukuverify with video calls with me only if ufone ku 079 yabo. Ukhumbule futhi ufone mawufonile uphinde usende no WhatsApp kwenze ku2 fona send uWhatsApp yabo send uWhatsApp. Ngoba uWhatsApp wami manje sengawenza ukuthi ube ilento lengahekeki. So mawusend uWhatsApp nje u100% sure ku 0798130260. Hayi lento yabantu babuye banikeze ezinye inamba aqhamuka ukuthi umuntu kade ngikhuluma nomunye ku WhatsApp kodwa inamba ithi 072. Hey, inamba yami yodwa 0798130260. Baba yini bafethu ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu athele umusa kulondawo.